Slim. Were you also spending money on her girlfriend allowance and all those things? Because vele ngumuntu anginamali ne. Mara ngiyahlanganisa. So if I had something nami ngiyamphonsela ngithola njenge cherry yami. Bengazi ukuthi Why did you for like McDonald's with the other boyfriend? Uyanya. Aha. Uyanya ngijwayela amasimba. U appreciate kanti wena. I appreciate it. Ucabanga ukuthi wena uzothatha aphi imali I appreciate wena uyangazi ukuthi angisebenzi. Uzothatha aphi imali engasebenzi? Wena what do you bring to the table wena? Uzanani wena? Angithi mina ngizana imali encane, wena uzanani wena? Uzanani wena? Le yo na ngizokhuluma indaba emakhamereni yo Nkosi yami. Yo le manzi ngathi une discharge. Hayibo wena usho kanje ngoba nasembuthi mina Mfethu ungakhuluma izinto zenjalo mfethu. Hayi uyangikwatisa inkinga. Hayi. Hayibo.